sidlala onyiwankulu isikhathi sayo sithi nje thina siwumkhonto wesizwe gijima nogwaja lezufu gijima nogwaja lezufu sizocela-ke manje ozokhulumela ulusha lwemkhonto wesizwe uqiniso Cibane eze ngaphambili Qiniso Cibane Viva! Viva youth, viva! Viva Moto, viva! Tigitena mkondo, tigitena! Siabatatu maspala, siabatata! Siabatatu maspala, siabatata!
sihole. Sihole msholozi sihole. Die GNU die. Die GNU die. Ngibingelele ukhulumayo kuleso kaXibane. Uhlalo wabantu abasha eThekwini region. Ngiqolise ngokubalate. Bengine commitment ma-comrade. Bekufuneka nje uyilungisa encane nje ezokusiza umkhondo ngo-2026. But before ngiqale ngicela ukubingelela uNdabezitha uMdunge ngithi all protocol observed ngaphambili. Ngibingelele leadership ezulu yala eMlazi MK Party, leadership yomama abala eMlazi, leadership yolusha yala eMlazi. Ngithi amandla ngibingelele iregion engihamba nayo ekuyibona esibambe nayo. Comrades sibonge ukuthi ubuholi bezone buhlelele i-memorial lecture namhlanje esizoba nayo General Path 4 Phungula, because Maqabane sizoba nenkinga yokuthi silindwe abantu abamuka nephepha abasanje. Now what do we mean by that? If ungekho conscious ungazi umzabalazo ungani uvule kufika umuntu afika ku-5,000 udayisa. So iprogram namhlanje comrade ibaluleke kakhulu ukuthi sazi ukuthi njengoba uGeneral Path 4 ayekithi defiance campaign nje yobandlululo kwakungani, because South Africa leso sikhathi ukuthi nathi njengoba singumkhonto nje siku-defiance campaign. And the ANC is just a stooge ibekiwe, asifuni yona comrades. As young people sibheka kakhulu e-JSE. I-JSE ke iphika Maqabane ila khona kukhona u-12 trillion rand othethwa every day wala eSouth Africa community. Leso yakolanda LKUK asinele sibambe ukukhansela sidubulane sizondane comrades, sidala leso Maqabane. But comrades going forward we must be disciplined Maqabane. Asiyekeli ukuthi ukhuluma into zombutho ko-WhatsApp group. Makhona izinto ezikhona kubizwa meeting ixoxe face to face inga yomkhonto wesizwe. Ingabi khona ama-voice note asemagruphini antantayo ukuthi ubani wenzani, ubani uphi imali, ubani uningi. Ngesinye isidingo Maqabane. Yabona i-Communist Party ike ithi ine-iron discipline yona. Now, what do they mean with one iron discipline? The iron discipline is discipline engakobeki emayo. Unoma bonakala but be disciplined way. Bangahle i-discipline bajoyini, you must be disciplined. So comrades, ngiwasethu26 Maqabane asiyekeli uxova inhlangano ko-WhatsApp group yako-Facebook. Maqabane umhlolozo usakhela ikhaya leli umkhonto. Ngiyanicela comrades, let us keep discipline Maqabane. Singaloni, singazibambi isikhundla comrades, thina sisebenzeni. Yazi Ndabezitha uMdunge ngolesine besila e-186 safika kunohlalo wentatha wezoni wathi useyumkhonto ngeke siyenzile sibumbene. Now Maqabane masabumbene ngeke ikhulu inhlangano yethu comrades. Kwabantu abasha siyacela abantu abasha ukuthi abangabi khona ey'ntweni zethiwa amaphakalela abantu abasha. Abantu abasha abafocuse ey'ntweni zabantu abasha. Abantu abasha bangafaka amaphaketheni abantu abadala basengena utshwala kuthiwe shaya ubani. Lolu thula ebhekwa Maqabane. Uma umuntu omushula njengoba sisohla wena namhlanje uzokwazi ukuthi yini umzabalazo. No comrades. Izoba khona i-platform lapho nasofisa ikhulume khona ukuthi thushile. Le akuyona namhlanje Maqabane.
asuhlonipheni ukuthi amandla awethu. Hayi ngibonge comrade ingaze ngikhulume kakhulu, akunika abanye ithuba. Kwasa mkhonto, kwasa mkhonto, kwasa. Viva Pastor Phumulo Sala, viva. Viva Ethekwini Region, viva. Amandla. Tapo,